Abantu sebethanda ukusikhulumisa noma singathandi bezosifakazisa izinto ezi-obvious. Usuku nosuku siyabuyela sizokhuluma, baphinde bekhuluma kwabo, phinde futhi nathi back and forth into engayindawo. Lento engayichaza before ukuthi this is not about ukuthi uthanda bani, ufollowa bani, nanokuthi ubona ukuthi inhliziyo yakho izwa bani. Ngakuchaza lokho kusese-early ukuthi album, the best album ewashaya wonke emakhanda ekaKhuzani. The best album ewashaya wonke ekaKhuzani. Ngakuchaza konke. Yawenza wonke ama-record within the first month iphumile, within 30 days yayisikwenze konke. Okwenzeka after abantu abasebenzenzela khona ngoba befuna ukuyiphushela umculo wabo, bethanda lezo ngoma lezo abayithandile kwabanye abaculi bagijima nazo. So angazi ukuthi misunderstanding ekuphi. Abantu abathanda ukukhuluma le topic ukuthi album eshayiwe baqala bathi ka-limit kwajika kwathiwa ikamenzi. Ikamenzi kuyathatha 2 to 3 weeks before abantu beyizwisise kahle bethola ukuthi ayimnandi ngempela. Kodwa nalapho akusho ukuthi maybe imnandi yonke, no. Zikhona ingoma eziningana ezi-right kakhulu, kukhona nalezo futhi ezikahle nje i-general engathusi njengamanye ama-album. Ngithathe nje abantu abambalwa la ngabafaka kule list. EyaKhuzani ayikho engenakho. Ineyibongo, inekushinga, eyomnsizwa, ine-gospel, eyothando, umshado, each and everything uyakuthola kule-album. Inengoma ezo-19 zonke ezinemiyalezo ehlukile engafani nezinye ingoma. Unfortunately-ke uKhuzani-ke ulo muntu oyena-ke owaphuma umkhankaso ukuthi uyotreatwa abedla treatwa ngayo. Ngoba yini na into enziwa uyena akumelanga ibonakala, akumelanga inconywe. Lokho akuyona-ke inkinga. Vele akhona amaqembu aphikisana noma ikuphi. Uma kuno left kuno right. So akukho esingakwenza-ke lokho. Kunama-conservative nama-liberals. Lokho is a fact. Angeke isahamba i-album yaKhuzani njengoba yayihamba sekuqaleni, because it's not a cup of tea for everyone. Abantu basifunela iy'ngoma zothando, lezi abayithandayo bayayithanda ezothando. Bayithanda kakhulu futhi abafunela ukuthi ngazo. Kodwa-ke into yami ilapho. Noma wa-check-a wonke ama-albums, ayikho i-album ebalance njengeyaKhuzani. EkaMzukulu enye ama-album enhle kakhulu kwaphumile. Ushunu wakhe upholile lesiya, nesiginci sakhe unobhasiketha kakhulu kwi-album yakhe. And iy'ngoma zakhe zihamba kahle na-online, ziyasondela. S4 nje khani zongena kwi-million. Kulo kahle uMzukulu, nice, wonderful. Falabo naye inyoka endala album yakhona. Enye i-album yamazwi abantu abaningi ukusebenza kahle kakhulu. Kodwa-ke abantu bamphusha bese abantu bayakhathala bebuyela kumaqhawe wabo. Njengoba nibona-ke number 3 usena 390k, number 2 1.3 million views, number 1 2.7 million views. So there's a different eyenzakalayo-ke kubantu. Abantu bakulalela bebe interested, umsolo kube mnandi bedlule kuwo, it's fine. Ufala basebenza kakhulu. uSminoff naye wafika kakhulu ngengoma yakhe ethi Rush Hour. Waze wenza umusic video waye eDubai. Nayo le idinga iziphathele nayo i-right kakhulu ngoma leyo. Bese kuba ezinye-ke iy'ngoma nje ezi-general ziyalaleleka kodwa ayithusi kakhulu njengalezi ey'mbili ey'phezulu. uMdumazi omunye-ke umuntu angazi kwenzeka uMdumazi. uMdumazi ushaya exactly lento kuthiwa umculo wamaskandi. Akayimixa lento leyo uthola ukuthi unobu-afro bani.
inokwaito piano, ushaya exactly maskandi. Lo maskandi lo umnandi kakhulu ushaya umgqumeni ngoba ama-drums afika nabo umtshengiseni noma-keyboard nani yonke loo nto leyo. So omunye kwabantu abasebenza kahle kakhulu ngempela ukuthi why engekho laphana futhi abantu baprefer lokho abakupreferayo, angeke uze ubenze lutho kwabantu. Kodwa abanye abantu okumele bekushiwo ukuthi hayi bashayele uMdumasi, bashaye ngempela. Kodwa-ke ngokwe-trend-ke angazi ukuthi abantu bathandeni. Abantu bayithanda lokho abakuthandayo, angeke uze ubenze lutho. Kodwa i-album le bengingavuma ukuthi mhlambe nekaKhuzani ziyabanga lapha ey'banga khona. uMenzi ucula kahle kakhulu, especially lezi ngoma lezi Ngiyakuthanda, Kudala Ngikhuleka, Size Siguge, Wayengenalutho. Lezo ngoma zimnandi kakhulu, angeke uze uyi-match nani, ziyashaya and ziyahamba lapho ahamba khona uMenzi ephefoma, zihamba kakhulu. Abantu bazizwa kahle, yena abantu besimame bayayithanda, naye i-target market yakhe, you understand, ukuthi aqiniseke khona lapho othandweni. So abantu ngalokho sebezoyitshela ukuthi-ke mhlawumbe-ke i-album no, yes i-right kakhulu, imnandi kakhulu futhi ayinaphutha, but it doesn't mean this year or this time mhlawumbe isishaye kaKhuzani. No, anginjalo, isebenza kahle kakhulu ngoba vele ufuna lo muntu vele ngathi uzophikisana noKhuzani, ngathi ukuthi ukumqhelisa kulesi sihlalo ahleli kusona ngoba phela kuye kwazanya kakhulu last year, kwabonakala ukuthi kuzoba kanjani. Walindwa noGatsheni, wabona ukuthi ngathi akuhlangani kahle, kwaphinde walindwa nabanye abaculi. So sebebambeleleke kule trend kuMenzi ahamba ngayo-ke, lokhu kucula kahle kwakhe kule album. Hhayi sebebona ukuthi hayi iyo-ke imnandi impela, kodwa idlula Khuzani, that's a fact. Mthandeni SK uyikhiphe i-album yakhe, inazo ingoma ezi-right, abantu bayayiphusha, bayayidlala, Sigada Umzila, udla ngayo abantu lapha hamba khona, ufika iperforma kuchaza iyihlele amaklabhini, ama-event. Hayi into wrong lapho. Ezinye hayi angizazi, angazi yona le. Right, bekuyilokho-ke bengifuna ukukuveza-ke ngawo wonke lama-album lawa ambalwa engiwakhethile. There's nothing special mhlawumbe abantu afuna lesiyikhole, cause abantu bakwenza uze ukholwe ukuthi hayi vele ubani iy'nambolo. No, zinhle iy'nombolo kaMenzi futhi ihamba phambili, futhi numbers don't lie, it is true. Iy'namba ayiqamba amanga, iy'nombolo zikhomba ukuthi abantu bayayizwa loo nto leyo. But sometimes abantu bakhetha ngoba sokunento ethize esukuyikheji ngaleyo nto leyo, abesuke beyithandile. Ingoma kaMenzi zidle ngothando kakhulu, you understand. And futhi abafana abanjengoMenzi bayagqilaza ey'ngomeni zothando. Manje usho ukuthi noKhuzani nabo kumele beze beshintshe-ke, kuze kufana noMthandeni SK beze becula ikwaito okusapiano, asazi. Kodwa-ke abantu abangabi twisted into yamanzi, mhlawumbe thinking ukuthi i-album mhlawumbe ne-best iyiphi. Maybe yaKhuzani ngeminye iminyaka mhlawumbe abengewona number 1, mhlawumbe bengewona number 2, maybe number 3. Lokho umuntu uyaku-accept, uyakuvuma, ebekhona performer. But this time ningamdlela amandla akho uKhuzani ukuthi yena lokho nizama ukumehlisa nemdowngrade, lokho niyikhuluma niyigrela kubantu lento ukuthi isiyoze iphase. No, angeke uze kusebenza kanjalo. This time-ke Khuzani udlile umhlanganiso, yiyo into okumele niyivume leyo, qhubeke ney'mpilo zenu, angeke unibulale ukuvuma. Just to accept and move on. Album kaKhuzani ibe best. That's it. Ngiyabonga.